Nizama Africa ake nginibingelele kuphi nakuphi abenikhona lo nibingelelayo uMinenhle Mfoko Majola phansi le empangeni obuka lena ke channel esinibingelela kuyo abamchunu media production bafowethu la isikhona njengamanje sikuyikhishi lentombi eyi first lady of Inkabi Nation Ntombazane yokuqala le eyaqopha umlando kwinkabi nation njengamanje le ntombazane le isiqophe omunye futhi umlando isingene emkhakheni wezamabhizinisi la isikhona ke nje sikulo ikhishi layo le ntombazane ke izoyichaza dadewethu ake ngibingelele kuphi nakuphi lapho kufikela khona umbukiso. Yebo sawubona kunjani bhuti omdala? Ngiyaphila dadewethu. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ufikile namhlanje wazosivakashela lana kusho likhulu. Mfowethu ngiyabona ngibonile nenkundla zokuxhumana lonke ikhishi lakho mfowethu namanje ngiyabona njengamanje ama customer ayangena kumnandi abantu bajabule mfowethu abantu bafikile bazokweseka ngathi imaphi amagama ozowaveza kubantu nje manje ukuthi uyibongele ngoba abantu bezokweseka nje. Ngasho ukuthi ngiyabonga kakhulu kuyangijabulisa uNkulunkulu abe nabo kwande lapho bathatha khona kwande lapho bathatha khona leyo mali abenza bazongiseka ngayo engathi uNkulunkulu iphakethe labe ngaligcwalisa lize lichitheke. Cha mfowethu ngiyabonga kakhulu nalikhishi abantu beyeza bazoweseka mfowethu ake siye kancane nje kwi-album yakho. Yes Mfowethu ukhiphe i-album amaciko album abantu bakweseka i-album ezamaholo inkundla zokuxhumana mhlambe kungabe kuphi ukuthi uyibongele nje kubantwini. Ngasho ukuthi ngiyabonga kakhulu ukuthi abantu besupport i-album yami because if abantu besupport i-album yami kuya add on to ezinye ifisi engifisa ukuzenza empilweni njengokuthi ngivula amabhizinisi ngiqhubeke nami njengomuntu esifazane ngidlondlobale. So i-album yami amaciko is out now on all digital platforms. Ongakayizwa ngiyacela ukuthi ayoyilalela ngizobonga kakhulu. Wethu asikubongele kakhulu ngikhishi lakho lwa njengamanje ke unikeza abantu ama direction ukuthi ke mabefuna ukuzoyizwela la bomnandi kitchen lakho bengathola kuphi ama direction kwi address. So ngasho bafethu ukuthi lapha yana bhalani nithi 299 Commissioner Street eMabonengi ucommissioner nje uyedwa eMabonengi so uzobona nje isitolo sami si-orange ngaphandle as you can see lapha phezulu kwilogo bavezi ngiyacela nize ngobuningi benu siyanamukela siyanithanda futhi we cannot wait ukuthi sinike futhi siniphakele ukudla kumnandi. Cha lo mfowethu ake sibonga kakhulu unethubo siphelo nje ngamanje. Ngiyabonga kakhulu bhuti omdala ukuthi ngivakashele ngithi nje shout out to Emachunwini Productions right. Yes abamchunu media production. Abakwamchunu media production ngiyabonga kakhulu ngifisa ukuthi i-channel yeni ikhule ngendlela eyisimanga uNkulunkulu abe nani anikhulise njengoba nami ngifisela impumelelo kulokho engikwenzayo. Siyabonga. Amen.